Sabingela emakhaya South Africa kuphi nakuphi lapha nikhona ngeendawo ngibekela umduduzo ngamkhwanazi sivele kwenhlangano ithuleleni organization kuyinhlangano-ke inhlangano emele umphakathi elekelela inkinga zomphakathi ngokwehlukahlukana kwazo abasuke beletha kuthina. Namhlanje sinendodakazi osivakashele la kukhona akafisa ukuzokwethula but ngaphambi kokuthi-ke singene kusisi ngizokhuluma ngalento ye-GBV esibhekene nayo as i-South Africa ukuthi iyisihlava sonke esibheka ukuthi silwe naso ngandlela yonke nxa zonke ukuze sisinqobe isihlava. Kodwa-ke kokunye ukuthi kusahanjwa kubanjwe impi kuthiwa kuyaliwa but ubone ukuthi khona okusikhubayo uma kusikhuba nabantu abaphambili okuyibona phela bababheka phela ukuthi le mpi eliwayo ngempela siyicontrola ngendlela yini abasemandleni bangakubheki ukuthi kukhona abantu abakhubekayo abawayo bona sibadonsa kanjani. Ngikusho lokho ngoba nalo kunabantu abasuke ba-accuse ngezinto ezingekho kuthiwa badlwengule bengazange badlwengule abanye baze bagcine sebegwetshwa begwetshela ngempela amacala bangazange bawenze. Ofike uxakeke ukuthi kanti nezinkantolo nabaseshi basuke besebenza kanjani ukuhlolisisa ngempela ukuthi lokhu umuntu asuke esolwa ngakho noma enindwa ngakho kuyikhona ngempela yini ukuthi sekungakwazi ukuthi ngempela sikufake enkantolo sesimgwebo simngusejele. Kuphinde-ke futhi uma sekuzovela-ke umuntu okuyena oyekade accuse lowo muntu emsola ngokuthi umnukubezile uma mhlawumbe sethi ukhuluma iqiniso bese kuba nzima futhi ukuthi wona-ke umthetho njengoba bekuyiwona obufasa amaketango waze waluhla nesikhiye bese kuba nzima kuwona futhi ukuthi uphinde ulande isikhiye uqaqe nokuxegisa lamaketango kade ubopha ngawo lo muntu lo. But-ke kuyasidumaza lokho ngoba baningi abantu ngempela abangaphakathi emajele abahlela amacala njengalawa awazange bawenze ngempela. Abanye mase bephumule bengaphandle ukuthi bafaka ama-civil claim against state no-SAPS of which lokho-ke sekudla izindleko kakhulu zabakhokhi bentela ngamacala angazange aphenyisiswe kahle. Namhlanje udadewethu osivakasheleke sizongena odabeni lakhe asho ukuthi-ke uze ngandla. Sakubingelela sisi. Ngiyabingelela. Kunjani sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila-ke. Usisi-ke uthathe isinqumo sokuthi azifihle-ke ubuso ngoba ezokhuluma lolu daba azokhuluma ngalo. Usisi uyathanda ukusho igama noma? Cha. Awuthanda ukusho igama? Yeah. But elalo muntu oze ngaye lona uyathanda ukulisho? Yeah. Ubani igama lakhe? Ngusibusiso Goodman Batha. Okay. Kwenze njani sisi? Eminyakeni edlule ngisemncane ngangihlala nobaba ne-stepmother sami. Kwafika isikhathi la u-stepmother kumele ahambe aye kubo. Ngashiyeka nobaba, sashiyeka sowu-2. Uma wakho bekephi uzihlala nobaba nje ne-stepmother? Khona la besebenza khona, ehlala khona emsebenzini. Bebengasazwani nobaba wakho? Yebo, bebengasekho together. Wena wakhetha umakho ukuthi anikeze baba wakho khule nobaba wakho? Makushiwo vele mina noma sihlukane nje ngisamncane nginey'nyanga wangishiya kubaba. Okay, wakukhulisa ubaba? Yeah. Okay, waqhubeka nempilo wazothola stepmother sokwazi ukuthi nihlale naso? Yeah. Besinjani stepmother besikuphethe kanjani? Besingiphethe kahle nje ngathi uyena okwazile ukunginika uthando lkamama. Okay. Qhubeka sisi kwase kwenzakalani-ke ma? Bese ngangazifila comfortable ukuthi ngihlale nomuntu wesilisa nje kuyimina kuphela umuntu wesifazane endlini. Angazi ukuthi yini engangicabanga. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngizomitha angazi kanjani. Bese ngeza nesu lokuthi ngifuna ukusuka eduze kwakhe mhlawumbe ngiyohlala noma abantu besifazane nabo engizokwazi ukukhululeka ngihleli nabo. Ngacabanga lelicala-ke ele-rape ukuthi ngithi lenzeka libe lingakaze lenzeke. Nakhona ngangimncane ngangingazi ukuthi mhlawumbe mangitshela oma ngalolu daba ngingaya emaphoyiseni. Ngangingazi lutho nje ngamaphoyisa. Ngangicabanga ukuthi bazongithatha ngihlale nabo kuphela. Wacabanga ukuthi uqambe amanga? Yebo. Uqambe lubaba wakho amanga? Yeah. Ukuthi ukunukubezile? Yeah. Isho sisi ngabe mhlawumbe ufunza yimina ngicela nje usho nje yabo. Yebo ngaqamba amanga ukuthi ungirepile ebengakaze ayenza leyo nto leyo. Kahle kahle
isizathu sokuthi ngiyenze ukuthi ngifuna ukusuka eduze kwakhe ngoba ngangazifeel comfortable. Kodwa yena ayikho nje into mhlampe awayenza ebonise ngathi ufuna ukuyenza lento leyo engambeka icala ngayo, ayikho. Kusuka phi pho uqala ukungabe comfortable kade ubaba wakhe ekukhulisa ngihlale ne-step mother? Qala nini ukuthi ungabe comfortable? Angazi ngavele ngafila nje ngekho comfortable. Yini ekwenza ukuthi ungabe comfortable? Uyibona mhlambe uqala ukwenza ukuthi ungabe comfortable? Angazi kwenzakalani. Ngicabanganga. Ubaba wakho benani bekusupport? Uyena nje obengenzela konke. Kodwa wakhetha ukuthi ube lo? Yebo. Ubesebenza? Yebo, wayesebenza. Walahleka umsebenzi seboshiwe? Yebo. Ufila kanjani ngalokho? Ngifila guilty kakhulu nje futhi ngathi na-mentally nje angisekho right ngoba angazi noma ey'nyangeni noma emavikini adlule ngize ngacommit i-suicide ngoba kade ngize ngazama ukucommit i-suicide ngoba kade ngilokho ngiya emaphoyiseni ngiye ekhothi ngibone ngathi ngeke isalunga. Ngicabanga ukuthi ngcono ukuthi ngiziphumulele-ke ngithathe impilo yami-ke. Uyile emaphoyiseni? Yebo, ngaya khona. Amaphoyisa kephi? AseNtuzuma. Afika athini? Wathini wena kuwona? Athini wona? Ngawachazela le story lesi basho ukuthi ngasho ukuthi ngicela ukulisola icala ayikaze yenzeke leyo nto. Basho ukuthi icala lisekho ka-SAPS kumele ngiye ka-correctional. Uzokwenza no-correctional? Angazi. Ngapha lo correctional ufana nesibaya. Isibaya la sifaka khona iy'nkomo zibekwe khona. Noma ufana nesifu la usuke ufake khona imali yebo. Evula kuphela ivale nakhona isuke ivulwa umuntu. Correctional ufana nento njengaleyo. Akuwona u-correctional olanda umuntu ngaphandle. Umuntu ulethwa amaphoyisa through ngekwenkantolo. Manje kuyathusa amathi amaphoyisa athamba correctional because bafuna thina kufuneka uhambe ku-NPA no-Justice. Uma wakho uyazi ukuthi wenzani? Yebo, bengimtshela kulo nyaka. Wathini? Ekuqaleni washo ukuthi yamangaza lento leyo bengimtshela yona bese washo ukuthi ngingamfaki kulezi zinto engifuna ukuzenza, ngingamfaki. Ngangisase-Eastern Cape ngaleso sikhathi. Sengila eThekwini washo ukuthi ngiyeke lento le ngifuna ukuyenza ngoba vele ubaba sekezophuma. Ukugula kanjani baba wakho ukuthi uzophuma? Mina wangitshela ukuthi uzophuma ngo-2037. Angazi. Njengoba kuwu-2024 manje 2037 into yanini leyo? U-stepmother sakho sona sathini? Ngamtshela naye ngakho lokhu wathi uzozama iplani naye uzongizamisa iplani yokuthi ubaba aphume. Angazi ukuthi iplani enjani leyo. Benihlala phi nobaba? Besihlala kwaMasho eRichmond Farm. Yindlu noma yikubo noma umuzi wakho baba? Kwakuyindlu yakhe. Iphi manje? Khona umuntu orentayo khona. Urenta kuba? Urenta kuyena ubaba. So after wena ubaba wakho umbofisile, i-support yokudla ayisekho, support umuntu abade egqokisa impahla njengoba bebekuthengela yalahleka. Not really kodwa uma mncane wami nogogo bazamile ukuthi basivale leso sikhala leso noma singavalelanga kahle. Ugogo zalaba? Uma wami. Bapha bakubuka baba? Bakhona kodwa njengoba ngenza lokhu kubaba
ngathi bese besaba ukuthi bese bengisaba ukuthi nje babe seduze nami ngoba mhlawumbe nabo ngababophisa ngisho into engekho. Uyabasola ngalokho? Cha, ngibasole. Yo. South Africa kumina-ke le iyangithinta, inendawo yayo le engithinta khona ngoba ngibabonile abafethu ejele bakanje babheke nezimo ezikanje. Gwetshwa ingane yabantu igwetshwa idilika jele, hlala life sentence wonke, asho ukuthi icala ngaze ngilenze. Okay, kusisi kuyisukele kuyena, abanye basuke bakhiwe yibona oma babo ngoba sebexabene abantu babazali but befuna ukugudluza omunye. Into lena kuyafana nokuthi umuntu usuke kubuyele nje straight ngqo, wahamba wokufaka nje emakhazini, wahamba wokungcwaba, ukungcwaba uphila umuntu uma accuse ngento kanje. Njengamanje kunomthetho ophasisiwe nePhalamende nomongameli walo ukuthi abantu abagotshela amacala athinta isimo socansi kunegama labo la lifakwa khona, ngaze lifakwa phi igama. But-ke angizange ngizwe kulabo bantu ababephasa lowo mthetho sebebonke behlangene ukuthi kuyomeka kanjani esimeni sabantu abanjengalaba ofike accuse ngento engekho bese ethola i-appeal ukuthi i-appeal mhlawumbe igcine im-acquit ukuthi aphumele ngaphandle, icala lisulwe. Uma ngabe igama lakhe bese lingene lapho lawo phanyekwa lapho eliphanyekwa khona ukuthi uthatha njengomuntu omhlukumezi ngokocansi, ngoba lo muntu uma ngabe sebuya ukusuluka lelo gama lelo akufani nokuthatha i-dust, ukusula i-blackboard noma nokusula uthatha iphepha noma whatever indwangu ngosula islate. Lowo muntu usuka igama lakhe sekunokuningi selikwenzele umonakalo, njengoba namanje nje uzwa isho usisi ethi baba walahlela umsebenzi ubesebenza ondla zona iy'ngane zakhe nomndeni wakhe, namhlanje akasasebenzi, ubhadle ejele, ubhadlela into angayazi. Konke lokho kuyakhawunta konke lokho because uma ebuya uma ukuthi uNkulunkulu uyogcina ekhumbula ukuthi akwazi ukuthi ngempela igama lakhe ligezeke, akhwithwe kule rape aboshelwe yona. Nathi besimsupporta emva kwakho ukuthi ngempela akayenze i-civil claim, ayenze nje lawsuit against state because ulahlekelwe izinto ey'ningi phela. And abanye okubuhlungu bagcine bephele khona ejele because nakena kune-stress kuyena, because omunye uyayibuza ukuthi ngabe ngiyaphupha kwenzakalani, azinuka amakhwapha abheke ngapha abheke ngapha, phela ukuthi akayithole ngisho i-support. Konke lokho kuyena kuze nokhwantalala, azagcina umuntu egule ejele, azagcina eshona phela ngaphakathi ejele. Abangeke bafaneke ukuthi ubani waseBhayibhelini, niyamazi makholwa nabantu abafunda iBhayibheli, lo esichazi samaphupho lesi esagcina kuthiwa siyaboshwa naso. Nakhona ngazi izinto ezikanje si-accuse obani, uNdlunkulu waleyo nkosi yaseBhayibhelini esathi uyithintile umzansi engazange amthinte, wathathwa wayofakwa emphandweni wejele laphana. Ingcono-ke kuyena-ke ngoba inganekwane yeBhayibheli elikhuluma ukuthi-ke wayewumuntu kaNkulunkulu naye indlela ayedluliswa kuzona ebekwa, kanti uzogcina naye oba umbuso ebusa kulelo zwe. Kodwa naye wa-accuse ukukhombisa ukuthi lento yokusola abantu besilisa ngento abangazange bayenze into endala. Uma kwazi ukuthi ngisho uNdlunkulu abahlonishwa isizwe bakwazi ukuthi lento bayenze, ba-accuse abantu ukuthi babathinta umzansi bangazange bawuthinte, athathe umuntu ayoboshwa. Yena-ke ngicabanga ukuthi ngoseBhayibhelini kwangekho amaphoyisa la wayekwazi mhlawumbe ukuthi ahlale acubunguleke mhlawumbe ukuthi ngabe-ke kukhona yini ubudoda bakho obutholakale kulowo muntu, because kwakuNdlunkulu wavele nje waqulwa igora. Ngiyacabanga ukuthi amabutho akhona kwakuyigora nje ngoba eBhayibhelini uma ngabe ubuka ngisho izitori zakhona ubona lezi nsizwa impela ngathi iqukula iy'nsimbi, wayofakwa ejele. Namanje leyo nto isaqhubeka, baningi nabantu abaziwa aba-prominent enibaziyo nana aba-accuse ngamacala njengalawo, but abanye baba nemali bakwazi ukuthi bathatha abameli badifende ngayo yonke into babenayo enkantolo, bakwazi ukuthi bagcine be-acquit. But namanje lento isaqhubeka, isazoqhubeka futhi as long uma ngabe ukuthi-ke laba abahlele ePhalamende laphana bengayicubunguli bayibhekisele into njengale ukuthi ngempela sizohlukanisa kanjani
lo paraffin namanzi ukuze sazi ukuthi nanku paraffin egalaneni nanku amanzi ngapha esigubhini sika-5 litre. Dadewethu njengamanje uwilling ukuthi ufuna ukuyokhuluma ukuthi ubaba wakho azange akudlongole? Yebo. But le nto izodinga imali sezwami kwabesikhathi because manje ufuna thola i-advocate la ezokwazi ukuthi yenze lo babakho i-appeal, ezokwazi ukuthi iyongena e-high court, ehamba nama-affidavit ney'tatimende zakho ekhombisayo ukuthi uyavuma ukuthi akazange akudlongole. Amaphoyisa ngeke azayenze lento leyo. Ngisho umshushisi ngeke akubize ehleli laphana. Leyo nto idinga iy'ndleko noma sebezwile njengoba sebesikhuluma la simemezela kathweleni ukuthi nakhu uyasho ukuthi ubani igama lababa wakho? uSibusiso Wakaba? Mbatha. Sibusiso wakambatha. Uhlala icala angazange alenze ejele lokuthi unukubeze ingane yakhe engazange ayinukubeze. Nansi ingane namhlanje ikhulumela. Kwamshushiso wamgweba. Uma ukuthi uyayizwa lento ngeke asukuma ayobheka kumafayili akhe ukuthi ake aphinde abizwe le review icala lakho Sibusiso Mbatha. Ukuliphi ijele? Esencome. Usejele Sencome le ekhanda Spence. La ekhona ushiswa ilanga le. Mhlawumbe siyikhitha nengoma phela khitha ingoma kudlala nebhola laphana. Ukuyi komvakashela babakho? Cha, ngikaze lokho ngamgcina esala ngaphandle. Okay. Khuluma nomndeni wakini sisi. Nanku cela ukukhuluma nabo. Ubatshele ukuthi lento wayenza kubaba wakho esadini la kababa wakho nabo kama wakho ukuthi lento owayenza into engekho. Ngicela ubatshele ukuze bezokwazi ukuthi nokuthole ukuthi uxolise kubona ukuze bezokwazi ukuthi bakumukele njengoba uthi nje bayakusaba, bakusaba kufanele. Ithuba lakho sesima ukuthanda kodwa ukuthi uyafisa ukudlulisa kubona uxolisa nana kubona. Angazi ukuthi ngithini kodwa ebengifuna ukukusho nje ukuthi ngiyaxolisa ngengakwenza. Ngangingacabanga ukuthi mhlambe leyo nto leyo ingaze ifike la ekhona namhlanje. Ngangazi ukuthi mhlambe ingaze ifaka amaphoyisa kule nto lena. Ngangimncane ngicabanga leyo nto. And ngiyafisa ukuthi enhlizweni ze-family yami yakababa bangathola ukungixolela ngengakwenza. Siqhubeke nje nempilo nanoma ingakuseza ukufana naye kodwa ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngibe nobudlelwane nabo. Ekhipheke emqondo lento ukuthi ufuna ukuyibulala. Yeah. Uyezwa? Yeah. Ikhiphe nje engqondweni. Ngoba ukuyibulala kwakho akusho ukuthi kuyoxazulula le nkinga oyishiyile emhlabeni iyosala ixazululeke. Ukuthi wena ungasekho idinga wena. Yeah. Ukuthi usukume. Uma umuntu wesilisa ngesingesi bathi man up. Ngoba umuntu wesimame woman up ufesane naye. Yeah. Ukuze uyinqobe idlule uyibeke ngemuva uqhubeke nempilo. South Africa ngicela ukuyivala le ngosi la. Ngicela ukuyivala nje. Sibone ukuthi uzoya kanjani phambili ukuthi ke umfowethu Sibusiso lo. Ubani Sibongo? Mbatha. Sibusiso wakambatha ohlala le ntanga yazi ejele. Ukuthi thuna ukubeza ingane yakhe ngazange ayinukubeza. Ubhlungu. Kumina nje bangisho ukuthi nje inendawo iyangithinta yabo. Singiphazamise kakhulu. Singcono thina sasiboshwe into esayenza thina yabo. Noma singayiqhinyi ngakho kodwa ke bese sikuhlayela ejele sasazi ukuthi sidlala ukuthi sijeze ngoba vele sasonile. But kubhlungu ukuhlalisa umuntu ejele ngento angazange ayenze. But ke sizothini? South Africa sihlala kuyona nohulumeni wayo kunzima. South Africa siyabonga. Nisale kahle emakhaya.